Vaba Sport Ground owethu tournament. Ngathi qapho njena nginibekele owethu bekuwumfana omncane obekhula lana eThwelenye eMatikwe eNanda. And umfana obenesasa selihle kabi kwezemidlalo especially ibhola, and ubeyinxele enzima nje ngendlela eyisimanga. Unyawo lakhe beluluhle, bengiqala ukubona inxele linonyawo oluhle kanje. Wathola amathuba ukuthi ayodlala kwi-Friends of Soweto eGoli. eGoli bedlala ngaphansi ka coach uDulula, behambisana noQaphesha ngase, kodwa ke leyo academy ka coach uDulula badlala khona ke kwaze kwagcina sekwenzeka umshophi ke lana ukuthi owethu adlule ekhona le eGoli. So ucoach uDulula ke wasebona ukuthi ngcono ke sithi nje samathimu asendaweni nje amathimu ala eNanda kahle because besingakhethile ukuthi uba ujoin i-tournament noma kanjani. Yonke leyo mali ekujoyinwe ngayo kwi-tournament ihambile yaya emndenini wakaMkhize khalisana nabo, nokutshengisa ubuntu nje bubodwa ubuntu ukuthi cha njengoba sihlangene la ebholeni ave kuwukuthi sihlangene ngokuthi siyadlala nje, kodwa siyafundisa, siyakhulisa, sakha eminye imindeni, siwumndeni kwayithina la ebholeni. So sizama ukutshengisa ukuthi as much as kwenzeke lokho kwenzeka kaMkhize, nathi salahlekelwa kakhulu ithalente. Mhlawumbe bengahamba kuhambe silibone ngisho kwi-professional, futhi bekuzoba lula lokuthi aye kwi-professional because umuntu osuke ebuka yena edlala uyabothi quality lo. Bese kunje just a matter of time kuyiqhamukela i-scout esizomthatha simise kude. Sithi abaphephe kaMkhize, silahlekelwe nje sisonke, salahlekelwa sisonke. Lokho esikwenzayo njengamanje sikwenza ngoba nathi sikheze ebeyiphathe yale family. Into nje mphakathi. Sibonge nje ucoach uDulula ke ngoba yena uthenge yonke imiklomelo ngemali yakhe, imali edonate yasiyiswa ke emndenini wakaMkhize. Yaqhubeka ke kodwa phela i-tournament ke njengamanje njengoba ubona nje i-goal kick yomdloti bayayisusa bayenza bancane ngaphandle kwebhokisi, igcwala inyawo, ibuyela goalkeeper, ibuyela futhi kuyena number 13 uyayiphakamisa, abashana ngeyikhwepha, ibuyela kuyena number 10 number 13 enenhlanhla yebhola bo, kodwa akalenzi lutho. Ibuyela kuyena futhi hayi sekuwumunye usawuyena Rangers ayifika idlulise badefend umdloti, asibone ukuthi wenze njani mancane thiwe handball. Safonela ukuthi referee bethu bafunde, yabo imithetho iyashintsha isikhathi nesikhathi iyashintsha, kufanele uhlezi u-updated. Uthini ukhulu ebuse ngale midlalo leyenziwa uyaziwa, yabo ezinye zeyinkakha lezi babukele ngikhuluma nazo ebezikwilasuka lahlala i-tournament enkulu kunawo wonke-ke nje la eNanda-ke, yabo bafikile nabo bazosupporta la egroundini. Sishintshile umdlalo, iqanda umdloti, iqanda iBlue Rangers. Ake sithathe intambo lana bingelele kuMthala TV kule tournament ekhona namhlanje. Kambe ke awusiphe nje ngokufishane umlando wale tournament. Nginibingelele kuMthala TV, igama lami lakho kaNgcobo. I-tournament lena umfana okhulele khona la eNanda eMatikwe eThwelenye, obeyinxele nje elihle, wasegcina ethole amadlela ahlaza kwi-Friends of Soweto eGoli. So eGoli wafike wadlala khona, into zakhe isesahamba kahle, wasexinwa nje ukuguyana okuncane okwamphuthumo, wasedlula emhlabeni. So le tournament yenziwa ucoach uDulula ophethe i-Friends of Soweto ukuthi azwelane nabakaMkhize
abadonate-ele atshengise ubuntu ukuthi nala ebholeni sisuke sakhe eminye imindeni. Ukulahlekelwa komndeni kwaba ukulahlekelwa kwethu sonke because bekufanele ube nethalent obengagcina efikile ngisho kwi-professional mesebonwe ikawuthi right. Mhlambe ke umyalezo wakho nje ikakhulukazi nawe njengomuntu wendawo emndenini okaMkhize uthini ukuthi iqhawe lawo lithwaswa uphaphile gwalagwala? Hayi, emndenini kaMkhize ngithi mina abaphephise ukulahlekelwa kwabo kuukulahlekelwa kwethu ezisila ematiko ethwelenye sonke. Umfana wabo bengabalula ukuthi akufike kwi-professional aphakamise yona le ndawo yala ematikwe nezinye izingane bese ikwazi ukuthola ithuba lokuthi ithatheke nazo ngoba sekukhona oyedwa wala ematiko sekuwaya kulelo zinga eliphezulu. So ngithi abaphephise nje kakhulu silahlekelwe sonke. Nizizwa ninjani ukuthi umsebenzi omkhulu kangaka usubona usinikwa ithuba elisha kwi-television? Kuyangijabulisa kakhulu ukuthi babe khona. Lokho nje kukodwa kugqugquzela nezingane because izingane izothi siyibona ku-TV ezisisoyitshela ukuthi ayithune in kuMthala TV. Umuntu uzoyibona lapha esegijima esenza kahle. Lokho kuzomgqugquzela nje aye phambili nokwe-sports. Yabo wayimisele kakhulu kunakuqala ey'bone sevela ey'ndaweni ey'phezulu koMthala TV. Mhlambe ke kubazali abangakabasupport abantwana babo ukuzodlala ibhola ngoba mesibheka umfo kaMkhize uzaphume nje ayele ngoba bethole isupport yasekhaya nesupport yomphakathi. Ungathini emndenini yabantwana abadlala ibhola nomphakathi wonke ukuthi iqhaza abangalibamba ekusupporteni abantwana babo bebezodlala? Hayi, iyona nkinga ke lesibhekene nayo njengocoach endaweni. Abanye abazali abazi nanokuthi izingane zabo idlala ibhola. Yabo. Kanti kubalekile umzali ukuthi ayisupport ingane entweni eyenzayo. Khona nayo izokhuthala. Yabo ibona ukuthi umzali cha uyayisupport. Mawukhona okudingakalayo apatanise kwenziwe because egcineni kuyithalente lomntwana. Esikhathini samanje isport seseyakhokha, imindeni eminingi iyaphila ngesport. Khona abantu abadlala professional othola ukuthi emakuba akakusetshenzwa kuthenjelwe kule mali yesport. But nasi isport esihambisana nemfundo yesikole. Kumele ukuthi njengoba silana nje sinezingane sayigqugquzela ngomsebenzi wesikole, ukusebenza emakhaya, inhlonipho bese kuba ukudlala ibhola. Ngicabanga ukuthi yona into esilindele nje ey'nganeni. Umuntu oyingane kumele ukuthi akwenze lokho. Izinto nje eziwu-4, isikole, umsebenzi wasemakhaya, inhlonipho, ukudlala ibhola, finish. Bese kugwemeka namaphara, ukwanda kwamaphara ngoba phela siyiqoqile nje obazila izingane. Mhlambe ke ngokubona kwakho nje lakhi le tournament nangonyaka uzayo isaqhubeka, uma isaqhubeka kungenzeka mhlambe sibone amanye ama-scouters from kwezinye indawo bezobheka njengoba nomfo kaMkhize waphuma khona la kuleli ground. Angeke-ke ngibe nesiqiniseko sokuthi izoqhubeka kodwa ngike ngizwe umphathi uDulula ekhuluma ukuthi kumele si-improve next time. Okusho ukuthi umuntu umekafa ku-next time kusho ukuthi kusangaba into esangaphinde yenzeka. Ngicabanga ukuthi mhlampe kusazohlalwa phansi nayo uSikhulu Dulula kuboniswana ukuthi ingakhuliswa kanjani le tournament igcinise inkulu. Sibonga kakhulu ke lakhi mfowethu. Mhlawumbe awubatshele abantu ukuthi kuthiwa nawo ucoach kuyiphi level yini othi ke ucoach ngayo ngoba mhlawumbe abantu uvekela avuke nje alale avuke kusase ucoach ngoba ethanda ibhola. Mhlawumbe awusho ukuthi uLucky yena ukwiliphi level ngecoaching? Uqala kwami ecoaching ngaqala ngeke ukudlala ibhola ngoba nami bengikade ngumdlali webhola myself. So ngakhochela abantu ngingena license ngabona ukuthi hayi lento le ngiyayithanda vele isport ngiyasithanda. Njengoba manje ngisane D license kusho ukuthi ngisadila nje ne development kakhulu kodwa ke kuthi ukufunda kukhulelwa nami ngisazoqhubeka ngithola amanye ama license azongenza ngibe phezulu kakhulu. Coaching uthando nje lwezingane
yabo njengoba ngine D license ngisengifundile ngezingane ukuthi ingane kumele uthi uyiphathe kanjani, kumele uthi ube friendly kanjani nezingane, uyifundisa kanjani ingane ayiphuma emakhaya afanayo. Ezinye uthola ukuthi ngazi uthi azizwa kakhulu, ezinye kube ngathi ziya understand yabo. So kufanele wena ukwazi ukuzakha zizama ukucabanga ngendlela eyodwa ngaso sonke isikhathi, okuyindlela enhle wena ozobe uyikhulisa ngayo coach. Amafilosofi ocoach awafani. Mina njengoba ngikwi-AC Academy ngeke ngiqhathanise nomuntu okwenye team because naye mhlambe unendlela yakhe yokusebenza. Mhlawumbe ukuthi AC Academy usho ini? Amatikwe Care Academy. Yeah, Amatikwe Care Academy. Yeah, hayi isinabo futhi abadlali esibakhiphile njengamanje sinawo umdlalo ku under 17 wamaZulu. Hopefully mhlambe nje next year uzobe sedlala kwi district challenge. Sinabo abantu abadlala ko Ria Stars esesibakhiphile, sinawo umunye odlala kuMotsepe esasimbiza ngoJS Strike esasingayisasivutha uphondo khona la endaweni saziwa kusame khona lo igoli ngeke ingaphumi. Hayi siyabakhipha abadlali sibashayisa ama trials sibone ukuthi bayawathola yini amathuba, and hopefully ngelinye ilanga socela Mthala TV ukuthi uzosividorize mhlawumbe amagame ayobe competitive, mhlambe nikwazi ukusibona nathi la kuMthala TV makukhona odinga iplayer nje mhlambe noma iagent ithizeni isho ukuthi hayi ngimthandile unamba bani awufike naye sizombona, kungangijabulisa kakhulu lokho. Sibonga kakhulu coach. Sibuyele ke gemini ngoba naku ne game isiphinde yaqala. Suyile umdlalo second half. Blue Rangers zithi suka nje isithola ikhona iBlue Rangers. Nange ishaya khona lapha sibona benza njani ngamakhanda, nange uyahead umdlalo weBlue Rangers bashaya isithithi laphana wayidefend umdlalo. Wayidefend umdlalo sebuyile ukhule buse balaleli. Bayibanga kuline wasokudla ithumele phambili. Ake sibone benze njani badlala ohlangothini olulodwa. Number 8 bamshaya phansi. Wajaji noMpempe. Ujajile noMpempe lapha ujajile. Yahlupha number 8. Umdlalo ohluphayo. Uyafika ebholeni. Blue Rangers abafana basengonweni abazile nabo kuzosupporta i-O2 tournament. Asiphothi banze njani free kick kodwa ukhipha bamba kalula lonto. Bamba kalula ukhipha lonto ayithumele phambili uyinxele njalo nje wayithumela kahle ngoba ifike kumuntu wangakubo. Wathi lokushaya forward ufuna ukuthathelwa ifoul. Isoft kakhulu leya foul. Indoda ibalance phela umdlalo wamadoda lo kahle kahle. Kumele umuntu abalance, umuntu aqina awe ngoba kufanele. Hayi nje wena kancane uyaphusha usubuka uref. Umdloti free kick enkabeni yesenta lapha ayithumele phambili emoyeni sibone ayiqonde phalini. Nasi isikhulu seBlue Rangers lapha ezikhathini njengoba abalaleli bengishilo babukeli uma ubuka lapha nehlathini isikhulu seBlue Rangers sishitile. Kusho ukuthini lokho na? Goalkeeper baningi manje ephaleni. Ake sibone ukuthi umdloti uzokwazi ukuqophoza lolu dongo olungaka laphana. Esibone umdloti uzokwazi ukubhoboza lo leyadonga. Ngoba phela nesikhulu ushintshile singemva kwefali manje nangalathi hayi ngeke. Hayi. Asibone lapha iBlue Rangers enze njani yalibamba ilifaka ngaphakathi bazama ukuhlanganisa i1 uyamaka lapha umdloti aphinda ayithumele naso hlangothini lwangakosodla. Sibone number 2 lapha egoba icross sibone yameqa yini phambi kwepali. Yes! Yakhala number 14 ingozi number 14 ingozi. Uma uyidefender kumele uthi weqiwe ibhola ngoba weqiwa ibhola kuyonakala. Konakala phela nje. Hayi bayidlile lento yabo.
Yo. Hayi. Ake sibone umdloti uthi uzokwazi yini ukukhava umdloti. Asibone ukuthi uzokwazi yini ukukhava umdloti. Njengamanje kukhona isikhulu se-Royal Classic eduze kwami babukeli. Mubuka nje la phansi eduze kwendebe isikhulu se-Royal Classic isikhona la ngiphakamisa khona izandla. Ake sizwe ukuthi ikhambe kanjani because nami ngiyi-commentator bengingakafiki. Angiwubonanga umdlalo ngoba khona enye i-commitment ebenginayo. Kodwa-ke isikhulu se-Royal Classic ngiyezwa kuthiwa baguqe ngo-3-1. Emdlalweni obunzima. Bona umdloti uthola i-free kick laphana. Ureferee umphambi kwayo lapho uthi ngeke ishawe mina ngingakasho. Ake sibone wenze njani, uyabala noma wenze njani noma uyawalker, hayi ngathi ayihambela nje. Udonga libaliwe bayaqagela bazi kumele ufuna beme kanjani. Sibona ayishaye iqondani ngoyipalini wayichitha ukipa. Corner kick. Cishe yalala inkomisekwa laphana kusebenza uChiphezeze laphana. Wayichitha phezu kwamapala sibone nayo ikhona laphana. Hawu shot. Nali thuba yakhala emlotheni. Wakhava umdloti 1-1. Wakhava umdloti. Lwabhoboka udonga. Angazi noma ucoach Makhehlane usebeka amasi laphana noma kodwa nje lubhobokile udonga. 1-1 score. 1-1. Oh, 1-1. Ayike babukeli sengibonile into ekuthiwa umuthi kushuthi into engekho. Naku phela sekubhobokile. Ithumele phambili umdloti. Blue Rangers defend umdloti. Asibone ukuthi umdloti wenze njani, uyibambile laphana enkabeni yesenta akafuni ukuyidedela uyawa. Bayadefenda bomdloti. Sibone number 9 amana iqumuze phambili. Ifuna ukuphinda imeqa. Phela ngizophinda imeqa. Igoli abalikorelwe lingene kanjalo ibeqile. Akufaneleka washawe iphutha elilodwa unumber 5 laphana. Akufanele ashawe iphutha elilodwa. Dropo le Blue Rangers. Ngiyalibona iphutha la eBlue Rangers ifuna ukushayela ukulida ngokukhulu ukushesha. Siyasola sase kwi-extra time lana ama-final lawa angazi kodwa. Kuyiwa penalty straight. Okay. Kuyiwa kuma-penalty straight. Defend umdloti laphana kubela kuyona iBlue Rangers. Sibona umshanga isikela alishaye ngobhozo balidefenda bomdloti ahede. Aphange ikhanda ngempela. Umdloti defend umdloti. Aphinda defend umdloti ithumele phambili ushale kwi-blue. Badlala umakhahlelelana-ke manje na-ke. Sekuwumakhahlelelana-ke lo abawudlalayo manje. Iya ngala nalaba bayakhahlela. I-free kick le uthini ureferee laphana, free kick yomdloti leyana. Free kick yomdloti. Sibona ukuthi bayithumela phi abomdloti, ayithumele phambili omdloti. Ayithumele ngaphandle. Inanda nje i-right imnandi, senanduse nje kubuzwa nje. Siyanandisa amanandi nandi. Ake sibone umdloti lapha wenza njani, bayithumele iBlue Rangers, bayadefenda bemdloti, aphinda iflick, aphinda akhahlele. Hayi. Igoli kumele ingene ngoba sibona u-action we-1 kiwe epalini. Kodwa la siyakhahlela. Inkinga siyakhahlela. Ukukhahlela ikona okonayo, akufanele ukuthi umane ukhahlela, abantu ufuna sibangene nge-1. Uthini uSomandla uKoshara nomphathi we-Seeds of Warriors imbewu yamasosha. Uthini uma ebona ishuqana kanje?
Manje siyabona na umdodi laphana uhamba naye ngolayini wangakwesobunxele asibone bamhlanganisela ngelight uyabaleka unumber 27 umdloti ubeshaya i-counter attack laphana kodwa banqaba be-Blue Rangers. Uma ngabe zishukana kanjena Somandla mphathi we-City of Warriors uthini umbono wakho ingempela ngempela? Yebo uyabona ngiyabona safuna ukukhuluma kakhulu bengicela uMakhulebuse sondele. uMakhulebuse Sazowabuya ngade ekhona. Makhulebuse akazwani nokukhuluma embhobheni kanti omunye oyingqalabutho lana eseyidlale kolasuka lahlala i-knockout enkulu eNanda. Mungakafiki lapho umdlalo webhola eNanda ungakayidlali lasuka lahlala kufanele wazi ukuthi awukakenzi lutho ngempela awukakenzi lutho. Awu number 7 noma noyishaye yedwa abamtshela ukuthi akalungise kahle. Asibone i-tropoli yomdloti uyayiphosa umdloti asibone benze njani ufuna i-cross yaphumela ngaphandle goal kick yomdloti goal kick ye-Blue Rangers lena babukeli goal kick ye-Blue Rangers ibambe kahle impela umdloti ukhavile umdloti ngiyabona nomqeqeshi wayo la ayithunyelwa la kufanele ithunyelwe khona. Isikhulu se-Royal Classic asenelisekile neze isikhulu se-Royal Classic kodwa ngiyasithanda isikhulu se-Royal Classic ngoba siyayithanda ezemidlalo. Angeke kwenze lokho kwi-TV. Hawu Ngiyamthemba lo yabona njengoba ngila ngingakhipha amafayela amaningi angazi umhlaba wonke. Blue Rangers 1 umdloti 1 amagoli ashiyane nje ngesikhashana esincane nje bathi beshaya be-Blue Rangers yabekezela umdloti wathi cha nathi sizophendula baphendulile impela. Kumanje nje ibona bathola i-free kick le ngaphesheya kwesenta. Esibona ama-free kick ashawa ugoalkeeper uyawathumela kuyinkinga ngoba ukhipha mangabe ezoshaya iswasho siphenduka i-counter attack. Hayi kuba inkinga ngoba kusuke kungekho umuntu epaleni. Tropoli yomdloti uyayiflikela Rangers ayishaye phambili sibone benze njani number 11 bayaheda lapha isemoyeni iyabhabha nje ayihlali phansi ibhola lapha imomabili ilona lo uyishaya phambili uthaphuya phambili. Uma ngase nje kube khona oyedwa mangase nje kube khona oyedwa ozobeka phansi ibhola alibeke phansi ibhola yena umuntu ongakora ibhola esheshayo njengoba bede bendiza isemoyeni. Siya uthini ngale game njengoba bedlala belishaya nje ibhola sikaze silibone libekwa phansi noma ama-touch awu5 iyashawa nje saphuma thina abantu esibeka ibhola phansi kodwa manje mesithi sibuka ifinal bayishaya bajahe ibhola kanti funa bayibeke phansi. Yasho befuna mina final first but kuyana umuntu njengami la final yabo kuba nje bado singakwazi ukudlula final. Hey kodwa hayi iy'tayela zabantu zokudlala azifani neze. Ayisibona i-tropoli yomdloti iphethe ujezi number 9 ayibeke phansi ayishiyele i-defender lakhe i-center back ijezi number 3 ayibeke kahle. Bayawuthola bona ama-free kick kodwa bawathola kude abawathole eduze kwebhokisi bawathola kude lokho kwenza kube nzima mengayishayi iphakame nje yaphakama ngempela yaqonda ngqo epalini wayibamba ukhipha wathi hayi into zami lezi into ey'ncane lezi
ayithumele number 11 defend umdloti laphana asibona number 9 ayithumele nansi ithawa laphana iphethe ithume kahle inikeza umdlali wangakubo naye ayivale kahle ayinikeza number 19 ayishintshe ngasesandleni sangokwesomnxele iyamshiya yini ayivale leyo bhola sibona icross yamdidisa mbukeli yamdidisa ususe amehlo ebholeni number 8 number 8 uyinkinga number 8 babukeli lokho ngikhalile ngayo ukuthi uyinkinga uyinkinga unumber 8 uyayivusa inyamazane and nginesiqiniseko uma engatholi ithuba ngalikora igoli phambi kwephala ake sibone ukuthi uthini laphana ureferee anginayisho ukuthi kahle ujajani anginayisho ake sibone ukuthi wenze njani ureferee uyabanika ushaya ifair play lana nawu umeqo naye ifoul wangabona ureferee wathula waphindwa iheda yeza number 8 uyafa umuntu la number 8 uyafa umuntu number 8 number 8 uyadlula endodeni number 8 hayi foul leya namhlanje awu referee wathula ureferee nazo ihubhana umshanga isiplati yaphumela ngaphandle phumele ngaphandle leya bhola mlaleli izoba iTropoli Rangers asibona ukuthi Rangers izokwenza njani jersey number 5 uzophosa ibhola referee foul uyajaja ureferee foul uyajaja ureferee foul sports ayithumela no-Blue Rangers ayithumela umdlalo we-Blue Rangers kodwa amanasha into ihamba phansi bayiphiphilize waphela umdlalo 1 Blue Rangers 1 umdloti i-Red Tigers balishintsha igama lomdloti lona selajwayele kolimini kahle sebe-Red Tigers abafana basemdloti sikiwa kuma-penalty ke engathi ama-penalty angikholwa ukuthi extra time ikhona awuthi ke sibuze ikhulu ephezulu basathandaza ka be-Blue Rangers ke balifuna la leli jezi bathandaza manje na ibona futhi kufanele bazoqala ukukhahlela sekudepend ukuthi ubani okwazi ukushaya kahle mbukeli kudepend ukuthi ubani okwazi ukushaya kahle isifikile ke i-Blue Rangers ke iyona eqalayo ke i-Blue Rangers yaqala iyakhahlela jersey number 12 yena yoqala shaya ipenalty sibona ukuthi wenze njani jersey number 12 umdloti jersey number 12 for Rangers uyayilungisa uyayibeka akahlehlile wahlehla sibona wenze njani wayishaya yamane yabanjwa washaya isiwasho umdlali weRangers angikaze ngiyiboneke into enje naku umuntu ezoshaya ipenalty yokuqala wamane washaya isiwasho ukulahlisa ithemba lokhu uyakhala-ke manje na lento eyenzekile ngicathi yenzeke ngephutha akuyona indlela abefuna ukushaya ngayo le akuyona indlela abefuna ukushaya ngayo leyana ngibona indlela akhala ngayo mbukeli kwamanje usakhala useyosiza ugoalkeeper wakhe sibona umdloti wenze njani wayishaya umdloti bayibamba eyomdloti nomdloti bawubambela umdloti nawo bawubambela ama-penalty abawaqinisa ama-penalty abo uyathola nokuphefumula le ndoda ebisikhala yathola nokuphefumula le ndoda ebisikhala yathola nokuphefumula yabuyelwa yithemba-ke manje na yabuyelwa yithemba le ndoda ekade isikhala sibona unumber 13 weRangers uthi wenze njani
Number 13 we-Rangers ziyakhala ihlwele emva kwepali ngo-number 13. Sibona ukuthi wenze njani umdlali we-Rangers, uyaya kuyona uyayishaya, asibone ukhipha ibishawo yaqonda yeza kuyena ngqo wasuka ukhipha. Umane wayimela nje ubezoyibamba leya, ubezoyibamba ey'mele leya nto ubumane wayimela. Bekumele azimele, hawu azimele nje athi nje abe isixhobo sagesi beliza kuyena ngqo ibhola lapha. Asibone umdlali we-Red Tigers number 3 uyaya kuyona uyayishaya phakathi, wayishaya enhle, iyona enhle-ke lena kunawo wonke asashayiwe. Yayokudla ipholi ukhipha bengelula ukuthi angafika kuyona. Jersey number 8 sikhale ngaye egemini, kuyaye kuthiwe udlale kahle akumele usheshe ushaye ipenalty, kodwa Jersey number 8 uyoshaya ipenalty. Uma udlale kahle kuthiwa ungayishaya ipenalty, kodwa-ke sibone ukuthi ujersey number 8 uwenze njani. Jersey number 8 indoda uyayiqonda, udlula mavula kuvaliwe ujersey number 8. Jersey number 8 ake sibone ukuthi wenze njani, ushona kulona, umile, uyaya, uyayishaya. Awu ngike ngasho ngathi udlale kahle ipenalty akumele uyishaye. Ngike ngasho. Ngiseduze komphathi we-Thunderbirds la. Thunderbirds enye ama-team akhona la ekuhlaleni. Ngiphethe uBiza uLungelo, coach Biza. Hawu coach Biza lo engimnaye njengamanje. Kuyaphileka kodwa mphathi wami. Kuyaphileka coach. Uthini nje ngale midlalo emihle kanjena esizifika kuma-penalty? Hayi umdlali bemihle kakhulu futhi mina. Hayi neminyaka ibukeka imise kahle. right. Awu ukuthembe. Number 77 Umdlali competitive. Yesisayo nje ukuthi kube nesasasa elingaphezu walile. Kodwa nje okuhle siyakubona. Number 77 ayishaye eceleni kwebhali. Wayiboza wayisonga kakhulu. Umdloti wayidedela. I-advantage ye-Blue Rangers. Kahle kusashwebe 1 ngapha. Kwashweba 2. Sadingana. 1-2 1-2 1-1. Uyabona kumqeqeshi. Salingwana buka 1-2 1-2 1-1 ngala. 1-2 1-2 1-1. Asibona ujersey number 11 we-Rangers uthenje njani ugoalkeeper. Yanyakaza ibhola wayishaya phakathi. Wayishaya unumber 11 yagcwala. Izihlwele emva kwepali zivuka umbhejazane, kodwa ngazi umbhejazane wani lo. Zivuka umbhejazane. Jersey number 27 simbonile ukwagijima nabo kwi-counter attack baze bayomhlanganisela ngesihlathi bamshaya phansi. Uyena oyothatha ipenalty njengamanje. Ake sibone ukuthi uzokwenza njani. Uma udlale kahle egemini ipenalty akumele uyishaye. Ngisho njalo nakunumber 8 wayishaya wayibamba ukhipha. Ngike ngasho ngathi uma udlale kahle ipenalty ayikufuni. Wadlala kahle nje ngazi ukuthi uyixabanisa nepenalty. Lama team omabili hayi ama-penalty bebengawajimanga, kusho ukuthi akekho beyitshela ukuthi uzofika la. Kuyo number 7 manje we-Rangers, asibothe uzokwenza njani. Mekushweba ontanga yakho nawe ugcina ususaba, ugcina usushweba.
Seyifuna labantu abayoshaya kuba abantu abanesibindi. Kufanele ube nesibindi, ube strong emqondweni. Ungadidiswa ihlwele ngoba lapha emva kwepali impela ihlwele hayi. Ziyamemeza ibanga umsindo nazo ishayisa ngovalo. Akahlehlile nangehlehla ngezitepe ezimbalwa ujezi number 7 weRangers wenu yokhahlela. Ake sibothe wenze njani? Wasikaza waya wayishaya bayibamba. Bayibamba. Angena amanzi endlini. Angena amanzi endlini. Yo. Alikho iqembu ebelimisele ngokuthi lizoshaya ama-penalty namhlanje. Ayikho i-team ebiwadi wajimile. Ake sibone ukuthi iThawa yenze njani iThawa. Ila sokwazi ukuthi asibone iThawa lapha niyokhahlela iThawa. Yasikaza. Akakashawa indebe wathiwa mana ndoda usujahe. Asibone iThawa. Blue Rangers iyacelebrate njengamanje. Iyajabula. Ivela ku-TV uMthala TV. Sibonga uMthala TV ngokukhava le midlalo. Bayajabula. Hawu. Blue Rangers iwine kuma-penalty. Bayasina manje bayajabula. Bayajabula be-Blue Rangers. Bayajabula be-Blue Rangers. Bayayihlaba ngempela. Balungisa u-Ox Mthethwa. Balingisa u-Ox Mthethwa weKaizer Chiefs. Bahlaba ingoma. Bayithathile. Ake sizwe umqeqeshi weCity of Warriors la ukuthi uthini. Uma ebona indebe isuka ethwelenye ka-owethu. Kanti wonke umuntu ubelindele ukuthi izowina iqembu lala. Bayithathile-ke abe-Blue Rangers. Napa besithuka phela bethi abanye bayizima. Iculo labo linjani? Iculo labo. Yabes. Yibo-ke laba. Bayithathile abafana be-Blue Rangers. Aba beyingungile bayacula bayingungile. Baqala ngegiye eliphansi beshaya ama-draw. Bewina kuma-penalty. Namhlanje amagoli bawashayile. Ake sizwe ukuthi bathini. Umdloti bekumele uzokwenza ipodium lana abantu bakwazi ukuzomukela into zabo. Umdloti fanele ngabe umla. Kwenziwe njani? Siblezi. Kodwa makuthathika amashe khona ini na. Angibona ukuthi uyazi okay, awuqala ubashuthe razo lapho. Awubashaye lapho umphathi. Bashaye mphathe lapho. Blue Rangers ithathile kuma-penalty. Blue Rangers ihamba nayo-ke iya engonweni. Owethu tournament
uzosinyathela nje kwenze njani? Man of the match, jersey number 8. Kahle umdloti awuphathekile kahle babukela, uphathekile kahle umdloti, kanti kufanele ngabe uzosenzela socela ukuthi ihlwele zithi ukuhlehla khona sizocela umdloti usakhele indawo la kuzongena khona ama-champion azothatha into zabo. Ngicela mfowethu uthatha abafowethu nilapha yalapha ngale mphathi makhehlane sicela nizosakhela wonke umuntu ngisho ihlwele. Yazi usenza njani khona nizokwazi ukuvela kwi-TV ibani ngala ngoba ikhamera izobe ingalana ithatha laba bamuke la ibani ngala nake. Angithi ngizama ukucintshela ngeke kushuthwe ngala kuzoshuthwa laba bamuke la ibani ngala. Hayi phela hlehlani phela nizovela noma hlehlani bafowethu. Hawu Setan. Ngicela ume ngala nangala. Hayi phela knockout le funa present. Oza ngala mfowethu nangala. Abanye abeze ngala bafowethu. Asasingenile. Yazi bafowethu. Abanye ngala mfowethu. Neyihlwele zethu anilakhe bolo vanilakhe. Mapenalty nidlale kakhulu wabe nikhavu one. Hayi manje. Kanje. Ubheke ngani nibhekane. Abanye bonga phezulu. Ngenani la ngenani bafowethu. Uyaphi manje? Ndoda lo line mfishane uyasuka ngala uyangala na enki. Hayi asikho lapho sila. Oza ngala. Ushama pictures man. Hawu. Usiyadlulisa Yeah. Thatha amameda. Dlulisa amameda. Nizamile bafowethu, nizame kakhulu. Nikhave u-1-0 bekunzima. Hayi kolunga ngelinye ilanga. Phela abantu badliwe manje badiniwe kodwa ke badlalile kakhulu, ngidlale kakhulu. Hayi sesinika nama reserve manje. Engathi khona abazophinde emuva bengawathola. Hayi. Sekusela mangaka. Apheli. Senase. Namani captain. Ubu captain. Captain lo. Ubuwa nayo camera captain. Noma siyanjani. Nazo. Number 2 wakho lo. Number 2 wakho.
Sibapheni ihlombe bafowethu. Sibaphe ihlombe, sibaphe ihlombe. Ya. Sibaphe ihlombe. Okay, woza kuhamba la. Hayi baba, uzodlula ngapha la. Esandleni bolova, hawu kanjani? Hawu. Hey baba, awakwazi Awu. Angibabanga ngekolweni kunenge. Bakhulu. Ihamba kahle la. Nazo. Nice. Ngajahile, wabujaha ukuthatha. Siqokiswa yithini awuyigqokisi. Awuyigqokisi uqokiswa yithini. Hey, khona nabaney'thebe kanje kusawu-17 kodwa. Sabonakala. Yo baba. Hayi bo. Sihla. Sihla lapha. Sihla lapha. Sihla lapha. Awuqokile ijezi. Abe manga 20 Awu senipintshene la suka phela khona nabanye bezovela ku TV. Suka. Ngicela nisuke phambi kwekhamera. Ikhamera manje na ikhamera izobona kanjani mangabe sisithi. Ngoba phela kufanele lento enhle ibonakale nazo. Razu. Alright. Okay, nali iqembu babize nibeke impahla zeni la ngaphambi kwenu. Ayibekeni la phambi kwenu impahla zeni. Khona nizokwazi ukushaya lento yenu. Ihlela. Sobabona ngamehlo, sobabona kakhulu futhi ngiyabonga. Hayi. Uzizwa kanjani ke nje ukuthi usibona namhlanje sesimeni dlala ebholeni entsha futhi mhlambe ke eminyakeni engeminyaka nje usibona ukuphi ebholeni. Ngiyathemba ukuthi bazobona abafaka bathathe izinto amakesi bese abuyele emuva ngiyaqhubeka ngiyajima ngiyabona ukuthi ngiyoqhubela phambili. No, sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu. Sicela usiphi igama nesibongo neteam oyicoachayo eyenze kahle namhlanje. Igama lami nguSabelo Washanga. Ngisuka ngakhona la eNgoni. Ngizalwa kodwa ngokuzalwa ngizalwe eZolibungu. Oh. Igama lethini ngicoacha iBlue Rangers FC. Okay. Namhlanje mfowethu nidlala kule tournament ehloma umfoka Mkhize
uphaphile Gwalagwala. Uzizwa unjani ke ukuthi nidlalile nayidlala tournament naniqeda nazo nizofika naba ama winners of the tournament? Ngizizwa ngijabule kakhulu because from the start ejimini Monday sibe motivated ukuthi siyithatha lonke siyoyina sihamba nasekhaya. Mhlambe ke uma ubheka njengaba obokuqala bawina le tournament, uma ngasekuthiwe le tournament iyaqhubeka ucabanga ukuthi nizokwazi ukuzivikela lesicoco mhlambe ngendlela obuke ngayo igame? Ngicabanga ukuthi singakwazi ukuyivikela because abadlali bayimisele kakhulu, then mekuthi kukhona abanye abahambayo aba-recruiter abahamba amanye ama-team sokwazi ukusidevelop abanye baphinde bangene baphinde bakwazi ukudlala. Ngicabanga ukuthi singakwazi ukuthi siyivikele isicoco. Mhlambe ke muyibuka nje igame yonke ke kakhulukazi le final ubona amaphutha emangakanani kubadlali? Amaphutha engibonile kubadlali ngibona ukuthi kwabanye beshawile kanjani i-awareness lapha esonta bengakwazi besaba kahle ukubamba amabhola because abanye bayaqala kahle ukudlala i-final, so into eyene bebashaya ukuthi i-experience abanayo kakhulu, so okunye ikhona lokho kwenza ukuthi basabe bangakwazi ukudlala kahle. But nge-second half sikhulumile nabo nga-adjust lapho kwama-tactics la sibesebenza ngawo sakwazi ukuthi sibuyele siphinde score njengokubona lesikorile second half. Oh yes. Noke mfethu ke asibonga kakhulu sinifiseleke ikusasa elihle. Sithembe futhi ukuthi nangonyaka ozayo nizobuya nibuye nizoyivikela indebe. Siyabonga umphakathi waseNanda ngosupport sibonga nangesitesi sathemba siyabuya. Siyabonga kakhulu. Okay, thanks. Igama lami nguThemba Mzimela. Ngikwi-technical team ye-Red Tigers. I-Red Tigers team ebesize ngayo la. Okuyiyona team egcina isihambile zafika kulesigaba lesama-finals. Okuyikona sikubonga kakhulu lokho. Sibonga kakhulu nalaba abafowethu organization abahlanganise lokho abakuhlanganisile njengamanje ukwenza ukuthi igenge encane abakuyinhloso yethu sikhulise igenge encane. Igenge encane ikwazile ukuhlangana nabo laba bethu nabo babengaphumelelanga lapha emqhudelaneni kuma-finals, kodwa abafundile ukuthi amaphutha bazowalungisana. Angesikhale ngokuningi ibhola, so uma sekufike kuma-penalty so sekuyi-gambling, so ibhola lidlaliwe kwaba i-draw. Siyabonga kakhulu nakwi-opponent sidlale kahle kakhulu. No, sibonga kakhulu mfowethu ke sifisela ukuthi mhlambe ngokuzayo asithi mhlambe usingakafika lapho ucabanga ukuthi uma le-tournament imiqhubeka nangonyaka ozayo sengaphinde sinibone futhi nizoparticipate? Ningi kakhulu amathuba ngathi nje nizosibona masisekhona si-Red Tigers futhi sinethemba ukuthi sobe sisekhona nezinga lobe seliphezulu. Siyanibongela mfowethu ngoba siyajabula ukuthi noma nifikele kuma-finals nangawina kodwa kukhona enihambe nako ukukhombisa ukuthi nibambe iqhaza futhi ke naba nomdla omkhulu kakhulu ukuthi niyenze le tournament ibe impumelelo. Thina sibonga kakhulu nethuba nje silitholile nathi sikwazi ukuthi siveze igenge bonke improve kanjalo benhloso yethu ukukhulisa bona abafana. Sibonga kakhulu ukuthi nihleze nivule into enjengalezi ukuthi nikwazi ukuthi kuhlangana igenge kakhulukazi njengoba siphuma nasemaholidini igenge ingabheki ezinye izinto ibheke isikole ibheke inhloso yethu ukuthi sibakhulise abafana babone ukuthi kakhulukazi mawuthi unotisile sisebenzisa ama-young stars kakhulu laphana kwi-team yethu, so nalokho kuyasikhuthaza bakwazi ukuthi baqine badlala nabantu angathi bakhulele ukunabo bafunde ukuya phambili ngoba inhloso yethu sibakhulise baphambili. It's either bakhulise ikhono labo ukuthi baphumelele babeke isinto etafuleni emndenini yabo noma bathole idiscipline ngoba inhloso ukuthi bakhule njengamadoda. Siyabonga kakhulu coach. Thank you so much.